it will be possible for us now to allow for up to a maximum of 66% of students to return to university campuses. Hey, muntu sebuye manje sizophela indlala indlala yani ebulalayo. Hoy buyazi nawe mfethu ayizwa nje neweda nje yabantu umuntu ufuna yathi nje uqaqa kancane. Ayiqinisi sikhuma namathambo ayiqinisi hey umuntu besefile. Hey wena bese ubonakele. Ayi nami ngiyobeka nje lezi zinto lezi yomlando straight sebenza one time one way plus namuyeza umama Brian. Uyeza hey DJ Mez ndoda amadoda siyongixolelayo. Ubani? Mina. Ubani? Mina. Ubani? Yimi. Sithini amakhondomu angaka? Ucela amakhondomu sithini mashana? Oh, lama condom lawa. Yabo ukuthi flavor yobanana angithi wena umshayi wesiki. Inkawu sihle iziwindi sicawuthi ubanana lo wangempela kanti amakhondomu. Safika la sacasuka, sahliphizisa, sagcwalisa phansi amakhondomu. Okay isikhothini ngiyakuzwa isikhothini ake ngisebenze. Yazi shoda 2 cm. Oh, saphuza sicawuthi castor oil enyayigula. Aye ngekho la ayela. Udla wami umoshile baba. Yes sis. Ila yabona manje sizosebenza, sizosipana engusi igazi. Run. Ngicela maseseserese. Eyongimila kancane. 1 minute phela. 2 minutes. ufike phela phona ufuthi nje ukurelaxa nje yabo. Ngizofika khuleka Awufika namhlanje? manje. Awu ngathi ngambe. Asifike ufike lapha phona ufuthi ukurelaxa nje. Yabo. Manje uzofika nini? Manje. Ha, hayi